Size 1. Okay, awulinganisa lo size 1 ngibona ukuthi uzokulingana yini. Mana, wakhumula ya. Ase. Are you sure uqoka size 1? Yeah. Ningashashwa imoto ke. Hayi ngathi sikhulu lesicathile. Sikhulu? Yeah. Hayi uthe wena uqoka size 1, mana ngicela size 13. Linganisa lo size 13. Hayi. Manje usuyangihleka. Phela sengimdala ngani yami sokosukana emgwaqeni. Ngizoshayiswa imoto. Yakulingana? Kahle. Yeah. Mfowethu. Manje ngizokuthatha phi ke ngikunikeze namasokisi ngoba phela kufanele ngikunikeze namasokisi. Suna zoke icathile zesikole nazo icathile zesikole. Ngiyakupha yeso. Ngani yami inkosi ngibusise. Ngiyabonga sisi, ngiyabonga izongibusisa ngoba kusho wena. Inkosi ngibusise. Awu. Oh, uzoyiqoka kusasa. Ngathi ngiqoka kusasa. Kube namateki. Ngathi ngiqoka kusasa kube namateki. Okay. Ake ngaphupha le phupha. Kwenzakaleni na uphinde uxoxe iphupho lakho linjani? Iphupho lami engiliphuphile kuThanki ngaphupha esikoleni ngibuye esikoleni bengiphe isicathulo ngasho ukuthi iphupho lami lizofezeka nangempela namhlanje kwenzeka ngiyabonga. Hawu sisi, ufunda grade bani? Grade 3A kaMiskuni. Hawu sisi, yazi ngiyabonga yeso. Iphupho lakho lifezekile. Yeah. Ngiyabonga sisi and ngiyabonga nokuthi ungibusisile uthe inkosi ngibusise. Icathulo zakho ke lezi hamba ufunda ngazo uyasho. Uphase right. Yeah. Thank you.